Ngiyanibingelela bathandekayo egameni lika Kristu Jesu. Igama lami ngiNhlakanipo Ngcamu Sibongo. Kuyintokozo bathandekaya ukuthi ngizokhuluma kanye nani ngezwi laNkulunkulu. Okokuqala nje ngizokusho ukuthi nazi nacula kahle bathandekayo. Impela I was blessed ngempela. Ngiyangithanda ukucula bengiqala. Uyabona kunelihimi esiliculile njengamanje. Sengiyabona ukuthi why ngiyithanda kaka le njabulo. Silicula uthi ngenjabulo enkulu bongena esangweni bayodumisa oyimvana ngenjabulo enkulu bongena esangweni behlanzwe igazi lemvana. Amen bathandekayo. Inhliziyo yami ngizwile ukuthi I really long for heaven. Amen bathandekayo. Inhliziyo yami as we were singing, I was really longing and ngifisa ukuthi Nkosi sheshisa lolo suku lapho ukukholwa kwethu kuyoba yini bathandekayo, kuyoba isight. Usho njalo umunye umhlabelelo obhalayo uthi hasten the day where my faith shall be sight. Ngo 2 minutes nje bathandekayo. Ake sikhuluma ngale njabulo ethi le njabulo esinayo ifunyanwa ngokuza kuJesu. Le njabulo esinayo ifunyanwa ngokuza kuJesu. Ngobe yelizwe iyadlula futhi ayinakho konukuthula. Le njabulo esinayo ifunyanwa ngokuza kuJesu. Amen. Ngizokuma lapho. Amen bathandekayo. Namhlanje bathandekayo siqala nje siyafisa futhi nokwamukela abazalwane abaqalayo kuba kanye nathi. Bakhona abaqalayo bathandekayo kuba kanye nathi. Sinesipho esikhona esikwisuluke islami bathandekayo. Seyincwadi ezinhle ngalendlela emangalisayo esizozipha bona. So sizoba identifier as isikhathi sihamba sithemba ukuthi bazohlala kanye nathi iconference iziyophela. Njengoba eshilo ke umfowethu Sondlo siqalile sizokhuluma siphindele kuma basics noma siphindele emuva siphindele emuva back to basics. Amen bathandekayo. Sizokhuluma bathandekayo namhlanje itopic enginikeziwe ukuthi sizokhuluma bathandekayo ngabaprofeti kanye nabapostoli. Amen bathandekayo. Ngaphambi ukuthi ngiqale ngizosho nje just a story esake sangehlela bathandekayo ngisemsebenzini. Ngelinye ilanga ngangisemsebenzini bathandekayo ngisebenza. So kukhona omunye colleague wami engangamazi engangamboni. So mangabe eqhamuka siyaxoxa naye njengomuntu ongaphezulu ngokwesikhundla emsebenzini. So uma ngabe siqeda ukukhuluma naye ngiyam-addressa ngokuthi hayi no ngiyabonga mfowethu bese ngithi hayi no kulungile doctor ngisebenzisa lo title ngoba ngitshela ukuthi iyona title yakhe. Into engayibona ngalelo suku washintsha ebusweni ngabona edinwa eganunwabo ngamangala ngoba ngithi sonke sisemsebenzini ngathi ngabe ngenza iphutha yini ngokuthi ngikubize ngale title le akusiyo yini title yakho. Wathi cha akusiyo mina ngusolwazi nginamandla ukuthi le post onayo emsebenzini singayithanda nokuyithatha ngendlela ayidinwe ngayo. Athi mina yimi ophethe kulesi sikole uyena ophethe kule medical school engisebenzela eduze kwayo. So ngaxolisa kakhulu uma ngabe sengixoxa kanye nabafowethu but no loyo umphathi isikole bengamele umbize ngodoctor. Yena ubizwa ngubani? Ubizwa ngoprofessor, ubizwa ngosolwazi. So ngafunda lapha isifundo bathandeka ukuthi kukhona abantu ngempela aba really serious ngale ndaba yeyikhundla. Indaba yeyikhundla noma indaba yama titles bathandekayo. Even
uma ngabe sibheka abantu bayayithanda ikhundla. Siphila kulesikhathi uma ngabe ubheka emsebenzini othisha bangangivumela ukuthi kunabantu abalahlekelwe impilo zabo ngenxa yokuthi bebefuna isikhundla sokuthi uthisha omkhulu noma i-HOD noma i-head of department. Sinabantu abalahlekelwe impilo zabo ngenxa yekhundla. Ikhundla bathandekayo kube lokho kuyiqiniso ezweni kuphela ngabe siyasho ukuthi cha impela abantu vele basezweni kodwa naphakathi ebandleni sinenkinga yekhundla. Sikhula bekhona umkhokheli, bekhona umama umkhokheli, bese bekhona umphathi wabantu abasha, bekhona ophethe obani and you had to address them appropriately. Or uma ngabe ungaba address ngendlela efanele ubuzohlangabezana nenkinga. Buyohlangabezana nenkinga. Kungani bathandekayo abantu bethanda ikhundla? Abantu abathanda ukubizwa, just ukubizwa nje ngesikhundla kuphela. Kodwa into abayithanda kakhulu ngesikhundla yilamandla aza kanye nesikhundla. Uma ngabe umuntu kuthiwa unguthisha enhloko, chaza ukuthi une authority over bonke othisha. Uma ngabe kuthiwa umuntu uprofessor, chaza ukuthi une staff esisebenza ngaphansi kwakhe. Uma ngabe umuntu kuthiwa uyini noma ngabe kuthiwa yini whatever context usebenza kuyona noma ngabe whatever context oyaziyo. Kodwa abantu abathanda isikhundla kuphela, kodwa bathandwa amandla eza nesikhundla. Bayathanda abantu ukutshela abanye ukuthi baphile kanjani. Abantu bayathanda ukutshela abanye ukuthi cha enza lokhu manje yeka lokhu. Lento lesayibona bathandekayo even nasezweni lenkosi. Uma ngabe uEva ephiwe opportunity yokuthi ayiphathe noma benesikhundla sokuyi self independence. Siyathola ukuthi lapha kuGenesis 3 bathandekayo uEva uma ngabe imheha inyoka noma imtempt inyoka imtshela ukuthi uzoba kuyisikhundla. I'm paraphrasing. I will see right now ukuthi isiphi isikhundla lesa azoba kusona uEva. Isikhundla sokuthi uye ozosho ukuthi ikuphi right ikuphi wrong. Ngoba uyambuza uza kuyena uthi ngabe ngempela ushilo yini uNkulunkulu ukuthi lokhu uyiqiniso. Ngabe ukushilo yini, ngabe kuyiqiniso yini lokho. So uma ngabe umuntu uEva attemptwa ngale position yokuthi uzoba independent noma ngeke asaba ngaphansi kwegunya likaNkulunkulu, walithatha ngezandla zombili. No Adam uma ngabe ehlangabezana noNkulunkulu, uma ngabe sekuza phela iresponsibility ngoba bathandeka ikhundla kumele siqonde ukuthi zihamba nama responsibility. Ukuthi umphathi wasendaweni uchaza ukuthi uma ngabe izinto ziphambana uwena ozobuzwa. Akukona nje ukuthi uphethe ngegama kodwa kuhamba neresponsibility lokho. So uma ngabe uAdam lo oshiwe ukuthi aphathe esebuzwa ukuthi kungani kwenzeka ngalendlela kwenzeka ngayo, uyasuka manje useshift blame because ufuna ukumaintaina iposition yakhe. Even naseyikhathini kaJesu Kristu bathandekayo kunabantu esibaziyo bathandekayo, I'm sure sonke siyabazi. Kunabantu esibaziyo bekuthiwa abaFarisi. Bebezithanda literally izikhundla. Ngiyafisa bathandekayo ukuthi sibheke uMathewu chapter number 23 uverse 6 kuya-8 wakhona. Ukuze sobona kune sect bathandekayo ngenkathi izwi likaNkulunkulu libhalwa lihlukene kabili, kukhona iTestament elisha bese kube khona iTestament elidala. Ngalesikhathi between iTestament elisha neTestament elidala kube khona isect noma kube khona isect evukile noma ingxenye yabaJuda evukile ebizwe ngokuthi abaFarisi. Laba abantu abebeyinikele ezwini likaNkulunkulu. Ilaba esingababiza ngokuthi bebe abantu basola scriptura. Abantu bebelithatha serious izwi likaNkulunkulu. Abantu abebelithatha ngendlela, they were very serious ngezwi likaNkulunkulu. Uzathi uJesu kwenye indawo uthi balaleleni abakushoyo kodwa ningenzi ngendlela abenza ngayo. So doctrinally noma ngendlela abamngayo ngokwezwi likaNkulunkulu bebeqondile. They were orthodox in terms of their doctrine, but in practice bathandekayo even nayo ne doctrine yabo it was even questionable ngoba bekhona izinto ababeyiphendukezela, but bebenza sure ukuthi
bafuna ukubambelela ezwini likaNkulunkulu. KuMatthew chapter 23 siyamthola uKristu Jesu ekhuluma nabo. Ekhuluma ngabo laba abantu ekuthiwa abaFarisi noma abafundisi. At that time bebengabaholi bakaIsrael bezenkolo. Uthi maye kunina babhali nabaFarisi bazenzisi ngokuba nithela okweshumi. Verse 6, sorry. Uthi bathanda izindawo ezingenhla ekudleni nezihlalo eziphambili emasinagogeni nokubingelelwa ezigcawini nokubizwa ngabantu ngokuthi rabi. Kepha nina maningabizwa ngokuthi rabi ngokuba munye umfundisi wenu nina lonke ningabazalwane. Lokho nakho esikufundayo kule passage, just a short passage esiyifundile njengamanje, esikufundile okuyiqiniso ngabaFarisi. Into yokuqala esiyifundayo ngabo ukuthi bathanda izindawo eziphakeme. Kepha uthi lapho verse 6 bathanda izindawo ezingenhla ekudleni. So uma ngabe kunamadili noma kunemicimbi bebefuna ukuhlala endaweni eziphambili. Yilabo abantu bangabe bengena ufanele uba recognize. Ngelinye ilanga uzokhumbula omnye umzalwane ngibonge inkosi ngokugraduate ngathi ngicela ukuthi ungamkhohlwa umzalwane usibanibani ukumbingelela ngoba engahluthuka ngempela uma ngabe ngempela engazange abingelelwe ngokukhethekile. Uma ngabe laba baholi bezenkolo lithi izinkosi bebethanda izindawo eziphakeme, bebethanda ama title, bebethanda ukubizwa ngokuthi baba. Bangaki namhlanje abathanda ukuthi kunabafundisi namhlanje abangafuni ukuthi uqhubekele phambili ngaphandle kokusho ukuthi ngiseva ngaphansi kogcobo oluthize. Bathi uma ngabe ngempela ungabe recognize noma ungakhulumi ngabo impela izinto ngezikhambele kahle. Bangikhumbuza laba bazalwane kuthiwa abaFarisi. Bathanda indawo eziphakeme, bathanda ama-title. Bathanda kungani bethanda ama-title? Bethanda ama-title because bathanda authority noma bathanda igunya eliza nama-title. Bathanda ukubingelela ezindaweni eziphakeme, bathanda ukunika abantu amajoka kwabona angeke bakwazi ukuwaphakamisa. But ayikho into ebuhlungu, especially when it comes to religious circles. Noma mangabe kuziwa ezwini lenkosi, noma mangabe kuziwa in the circles la uma ngabe sikhuluma khona ngezwi kaNkulunkulu, indawo ibandla kufanele ngabe indawo ephephile kunazo zonke. Ngikhulume nomunye colleague wami ngelinye ilanga. Wangitshela ukuthi uyaphoqwa umfundisi esebenzisa izwi kaNkulunkulu uthi impela kumele akhokhe okweshumi 10%. Ngaphekwa lokho ngenxa ukuthi lo 10% abawuthola ubuhamba uye kwi-national. Umfundisi athi cha, ngaphezulu kwalo 10% onikezile ngifuna uphinde unikele omunye 10% to the local church. Ngaphekwa lokho uma ngabe sonikelele lo 20%, ngaphekwa lokho uzophinda fona umfundisi afuna ukuthi ngane yami ngispoile randomly. But see, we can laugh about this at this time, but this is very common because abantu basetshenziswa izwi laNkulunkulu ukuthi balithathe ba-abuse. Kungani bathandakayo ngikhuluma ngezikhundla? Ingoba namhlanje sizokhuluma ngezikhundla ezimbili ezithandwa kakhulu kulesikhathi esiphila kusona. AbaFarisi bebesabisa abantu ngokuthi uma behamba, I mean, labantu laba, especially ubuphostoli nabaprofeti besimanje, basabisa abantu ukuthi why wahamba la ngaphansi kogcobo lwami. Impela akuzukulungelwa yilutho. Impela amabhadi azokulandela. Batshela abantu ukuthi uma benganikeli kubo impela ngeke babe yilutho. Bathana ngomunye unyaka bazokhumbula abazalwane ukuthi sike saba nenkinga nomunye umpostoli obizwa ngokuthi bekubani Phidi Ngcobo. Ngomunye unyaka kukhona umzalwane obhalile ukuthi umfundisi wamanga
ngaphekwa lokho uma ngabe abazalwane sekuzama ukurebuke noma sebezama ukusiphindisela endleleni enye yezinto ezakhulunywa noma enye yezinto ezavela kuma Facebook comments ukuthi kungabe sikephi in terms of the spiritual level. Sabuza ukuthi ngokamoya sirenka kephi, ithini rank yethu, ukuthi thina singakhuluma nompostoli sifundise isifundo esingasilona iqiniso. Instead of addressing izinto ezayikhulunywa wathiwa cha we will disregard lokho eniyeni accuser ngakho, but sizobuza ukuthi ngaliphi igunya ubani babuye nina abafana. Ngalolo suku ngafunda into entsha bathandaka ukuthi RCM sinobaba obizwa ukuthi ubabcekwane. Sinaye ubaba, samthola ubaba, siyajabula ukuthi namhlanje sinomama. Hallelujah bathandekayo. Because sathola instead of addressing ukuthi impela kuyini lokho akufundisayo akuzange ninakwe lokho kwanaka ukuthi ningobani nina ukuthi ningakhuluma nompostoli wethu. What is your spiritual rank? What is ngabe nikuphi? Nina enikhuluma nompostoli ngabe niku spiritual rank ningobani? Uyabona ke mzalwane ukuthi yini inkinga? Inkinga akusiyona ititle. Inkinga indaba eza ne-authority noma inkinga uyabo ukuthi lento eyayikhundla imali ne-authority ngoba kurenkwa noma kubekwa kuthiwa cha uqala abapostoli kuze abaprofeti kuze the issue is authority. That's the heart of the issue. People desire to lord over other people. Kulula ukukhuluma ngaphezulu kwempilo zabanye abantu. Kulula. So siyazi iningi lisebenzisa izwi lenkosi to defend ama practices abo ungodly. Ngaphezulu lokho uma ngabe sekukhulunyiwe ngabapostoli kuthiwa we trying to address issue cha inkinga yenu anizazi ukuthi ngekephi ku spiritual level yenu. Ngaphezulu lokho kuphinde kuthiwe cha angeke nikwazi ukuthinta ogcotshiweyo kaNkulunkulu ningamthinta kanjani. And bathana baningi especially in our context of South Africa baningi abantu abahleli ngaphansi kwama ministries thizeni abavevezela abasabayo abazi ukuthi once baphuma kuleyo ndawo into zabayisozalunga but once baphuma kuleyo ndawo impela ugcobo ne covering ngeke bakhave. Ngabe kuyiqiniso yini lokho bathandekayo? Ngabe namhlanje sinabo yini abapostoli? Umbuzo lo esizama ukuphendula. Ngabe sinabo yini abaprofeti namhlanje? Umbuzo lo esifuna ukuza. Ngabe abapostoli banegunya yini ngaphezulu kwebandla? Ngabe yilokho yini bathandekayo izwi lenkosi lesifundisa khona? Ziyathandwa kakhulu ikhundla bathandekayo. Sikubonile lokho. Abanye abaneliswa nokuthi ubizwa ngompostoli nomprofeti. Akweneli lokho baze bafake izichasiso ngaphambi kwetitle yakhe. So akasiyeni umprofeti kuphela major prophet Shepherd Bushire dukisa abantu. Akagcini lapho he's the chief apostle or he's the senior apostle. So ngoba ngisho bathana ukuthi akwanele ukuba ngumprofeti kodwa ufuna ukubizwa kufuna nesichasiselo nesijobelelo nento ezochaza ukuthi angisiyi umpostoli ojwayelekile ngumpostoli omajor, the major one. Angisiyo udokotela nala kodwa ngingudokotela, I'm the king. Kuze kufike lapho. That's how bathanakayo ama personality cults lento esibona yenzeka lapha eThekwini kunala. Lento ayizalwanga ukuthi akavelanga unala ngolunye usuku wavuka wathi useyinkosi. Iqale la kuyikhundla and then kwayesuka ifocus yaba kuyena ukuthi ngobe umpostoli ngobe ukuthi lephakama thina manje bonke abazalwane sebeyamangala ukuthi kufike kanjani kuleli zinga kufike kulona inkinga iqale la izansi. Ikhona la sifuna ukuthi silungise khona. Kumele ilungiswe isaqala. Siyazi bathandakazi singama Africa and inhlonipho into esiyigqajayo ngayo. Ngathi mangabe bathandakayo ngikhulu enkosini ngihlanganyela nabanye abazalwane abakwezinye inhlanga ngafica umfundisi wakhona ezibiza ngegama nesibongo kalula kanjalo. Kumina akuzange hlala namanje futhi akuhlali kahle kimi. Angikwazi ukubiza umfundisi ngithi unjani mfundi. There's always respect which is a good thing. Akusona isona bathandakayo ukuhlonipha. Akusona isona bathandakayo ukuhlonipha. Nini uma ngabe
inhlonipho isichaza ukuthi awusakwazi ukubuza ngisho umbuzo. Inhlonipho uma ngabe sihambe sifika nasephuzini lokuthi ngenxa yokuthi unalesi sikhundla thizeni awusikekho noyedwa sengakwazi ukubuza. But ngakumele siqonde njengoba sofuna kule conference sizokhuluma ngezipho zikamoya ukuthi sonke siphiwe lithi lenkosi akekho noyedwa umzalwane ongelasi isipho sikamoya. Ukuthi omunye nomunye uphiwe ngendlela ehlukile. Ochaza ukuthi ngoba ngimlapha phambi kwenu angihlukile angikho ngcono nabazana nabasizayo lapha ekitchen. Ochaza ukuthi umzalwane abakade beclean abeshanela la ngenkathi besilungiselela ukusizela. We are doing different roles and sonke sibalekile. Ale issue yokuthi impela let's fundisa ukuthi masibahloniphe abaholi bethu. Masibahloniphe our elders. But irrespect bathandekayo ayichazi ukuthi asibuze imibuzo. Ochaza ukuthi uma ngabe izinto zenzeka ebandleni akhona ukuthi inhlonipho ngisho ungayibona ezweni lenkosi ukuthi why kumele sihambe siyentabeni uma ngabe sikhuleka uNkulunkulu akekho yini endlini. Uma ngabe ubuza lokho akukona ukuthi you are being divisive, akukona ukuthi you are being awufuni ukuhlonipha, awufuni ukuba subject to your elders. No bathandekayo akunjalo. Akunjalo bathandekayo. Akusile iqiniso. Akusile iqiniso bathandekayo. Ngiyafisa sibheke namhlanje akoba se-Efesu chapter number 2 verse 20 wakhona. Ngiyafisa sibheke lelo passage leyo. Ebese ngihlala phansi. Izobe siqedile yonke lento le passage. Ngoba se-Efesu chapter number 2 verse 20 wakhona. Ofundeka kanje. Nakhiwe phezu kwesisekelo sabapostoli nabaprofethi uKristu Jesu qobo lwakhe eyitshe legumbi. Uthi nakhiwe phezu kwani bathandekayo, uthi nakhiwe phezu kwesisekelo sabapostoli nabaprofethi uKristu Jesu eyuqobo letshe legumbi. Ake sifunde ngaphezulu mhlawumbe soqonda. Ngakho aniseyibo abafakazi nezihambi kodwa seniwumbuso wamunye bangcwele. Ningabendlu kaNkulunkulu. Nakhiwe lendlu kaNkulunkulu yakhiwe phezu kwani bathandekayo. Kuthiwa nasi isisekelo yakhiwe phezu kwaso. Kuthiwa nakhiwe phezu kwesisekelo sabapostoli nabaprofethi. Amagama amathathu bathandekayo ngifisa siwabheke phambi ukuthi ngihlale phansi. Into yokuqala esiyitholayo kuleli passage bathandekayo kuthiwa nakhiwe phezu kwesisekelo. Ochaza ukuthi indlu uziphe ishona phezulu yakhe phezulu kumele iqale phansi ibe nesisekelo. Isisekelo konke esikwaziyo bathandekayo ngokusindiswa, konke bathandekayo esikwaziyo ngeqiniso likaKristu Jesu, konke sikutholile ezweni likaNkulunkulu. And izwi likaNkulunkulu bathandekayo siyazi ukuthi libhalwe ubani, libhalwe abapostoli nabaprofethi. Kodwa konke esikwaziyo ngokusindiswa nokuhamba ngezwi likaNkulunkulu ezifundisweni nabapostoli, konke esikwaziyo, everything that we know about izwi likaNkulunkulu sikuthola ezwi likaNkulunkulu. Lokho bathandeka kuchaza ukuthini? Kuchaza ukuthi isisekelo sethu noma ifoundation yethu noma ibasis yethu yokuba khona noma konke esikwaziyo ngoNkulunkulu kuvela kuyifundiso zabaprofethi nabapostoli. Bathandekayo izwi ngifisa siqale la ukuthi uma ngabe ngempela ukuthi isisekelo sethu noma ibasis yethu uma ngempela ukuthi impela sakhele phezu kwabapostoli. Obani abapostoli? Obani abapostoli? Umbuzo loyo obalekile ukuze soqonda le passage yonke. Ngobani uma ngabe sakhiwe phezu kwesisekelo sabapostoli, ngabe abapostoli basakhona yini namhlanje? Sisakha ngabe indlu kaNkulunkulu ngabe isakwi foundation yini? Umbuzi loyo. Ngabe isakwi foundation ngoba uma ngabe ngempela ukuthi bakhona namhlanje uchaza ukuthi sisakha ngoba sakhele kuthiwa sakhele phezu kwesisekelo sabo. Uma ngabe besakhona namhlanje uchaza ukuthi sisakha asikakhuphuki sisasesisekelweni phela angithi bapostoli. And ukuchaza nje bathandakayo ukuthi siqale ngabapostoli ukuthi igama elithi abapostoli uma ngabe silifuna ngokwesiGreek amen lichaza ukuthi loyo othunyiweyo
uma ngabe ulifunda leli gama lithi loyal to me noma izithunywa, the sent one ngelesilungu. Bafana na-ambassador noma bafana nama-representatives of someone. Ochaza ukuthi uma ngabe uthunyiwe uyathunywa uhambe bese kuba khona okuthumile. Abapostoli bebikileyo. Igama lithi umpostoli lichaza lokho simple. Chaza ukuthi othunyiwe, the sent one. The sent one. But izwi likaNkulunkulu bathandekayo siyaliqonda ukuthi any meaning yalo futhi from my understanding mangabe sibheka umlando noma ihistory ngingathi libhala leli verse uma ngabe sibheka bathandekayo kwi Roman Empire bathandekayo siyazi ukuthi uSiza ube nokuthumela abantu who would go and bakhulume on his behalf. Those were regarded as apostles. So there is an element to the word lichaza ukuthi loyo who speaks on behalf of. Kodwa izwi likaNkulunkulu bathandekayo linakho ukulisebenzisa leli gama. Linokulisebenzisa indlela ezintathu esizoyibheka nje. The first two is speaking in a general sense. Noma ukuthi linakho ukulisebenzisa igama ngendlela ejwayelekile. Ake sivule kwabaseKorinte besibili chapter number 8 verse 23. KwabaseKorinte besibili Korinte besibili chapter number 8 uverse number 23 wakhona. Ufundeka kanje uthi uma kubuzwa ngoThithu yena ungumhlanganyeli nesebenzi kanye nami kini. Kodwa kubuzwa ngabazalwane bethu bayizithunywa zamabandla bayikazimulo kaKristu. Leli gama leli bathandekayo elithi bazithunywa ilona is the same word elisetshenzisiwe elisho abapostoli. So izwi likaNkulunkulu siyafonda kule ndawo ukuthi lima ngabe lithi abapostoli lingakhuluma ngabantu abathunywe yibandla or ithunywa zebandla. This is in a general sense ukuthi abathunyiwe, just the sent ones from the messengers of the local church. But izwi likaNkulunkulu liphinde futhi in a general sense uma ngabe sifunda amaHebrew chapter number 3 verse 1 wakhona uthi ake sifunde. I really love incwadi yamaHebrew. Chapter number 3 verse 1 wakhona uthi ngakho ke bazalwane abangcwele enihlanganyela ukubiza kwasezulwini qaphelani umpostoli wenu nompristi omkhulu wesivume sethu uJesu nompristi wethu omkhulu wesivume sethu uJesu Kristu. So la izwi likaNkulunkulu liyaphinda lesebenzisa same word ukuchaza uKristu Jesu. Lithi uKristu Jesu uthi masiqaphele uthi ngakho bazalwane abangcwele enihlanganyele ukubiza nakusezulwini qaphela, pay attention. Qaphelani umpostoli omkhulu wesivumo sethu. Umpostoli, why is uNkulunkulu lethi uJesu Kristu umpostoli? Why bathandekayo? Yingoba uJohn chapter number 3 verse 17 uthi uNkulunkulu akazange athumele indodana yakhe ukuba izwe lilahlwe. Asuvule. NgokaJohane chapter number 3 verse 17 esifunda khona sithi ngokuba uNkulunkulu kayithumelanga indodana ezweni ukuba yahlulele izwe akayithumanga. Siyabona labathandekayo uNkulunkulu, so uKristu Jesu ngokufika kwakhe emhlabeni uthunyiwe uNkulunkulu ochaza ukuthi uyini umpostoli. So it is also used, the word is used in a general sense to refer to uJesu Kristu ukuthi uthunyiwe, the sent one, the Messiah. So ilokho bathandekayo, those are the two ways engiyitholile ezweni lenkosi ukuthi leli gama liphinde lisetshenziswe ngayo. But isikhathi esiningi bathandekayo uma ngabe sicabanga leli gama suke singacabanga lezi indlela ezimbili ekade ngiyikhuluma njengamanje. Mhlawumbe abanye benu baqala nokuzenza ukuthi leli gama lingasetshenziswa lingasho lendlela esicabangayo. Kodwa isikhathi esiningi uma ngabe kukhulunywa ngaleli gama kusuke kukhulunywa ngabapostoli bakaKristu Jesu. That is the most common way izwi likaNkulunkulu lichaza ngayo. Abapostoli bakaKristu Jesu.
Likusuke likhuluma abanye abaningi bethu bangabesikhuluma ngabapostoli sicabanga abantu abawu-12. The 12 they were chosen by uKristu Jesu. Angikhuluma thina ngabazalwane abawu-12, angikhulumi nge-12 apostles. Let me be very clear. Angikhuluma thina ngayo ngebandla leli libizwa ukuthi abapostoli elifaka impahla elicula kahle but elifundisa isifundiso esimbi esisesihogweni. Angikhulumi ngalelo bandla, ngikhuluma ngalaba abayishumi nambili abakhethwa uKristu Jesu. Angikhulumi bathana ngabe ngikhuluma ngabapostoli laba abagcwele kuma wonke amaposter eThekwini uma ngabe ngoba ku December. Angikhuluma ngabapostoli laba abazobenzisa i-crossover ngo-31 abazotshela one and the same thing ukuthi ngo-2020 is your year every year. Angikhulumi ngalabo. Angikhulumi ngalabo abazobe bekhuluma eradweni ngomhla ka-1 January bekutshela ukuthi ngempela uzophumelela. Angikhulumi ngalabo abapostoli. But izwi laNkulunkulu ngikhuluma ngalabapostoli izwi laNkulunkulu njengoba lilichaza. Yini abapostoli? Njengoba besichazile bathandekayo abathunyiwe. Simple one. The sent ones. But ngokwezwi laNkulunkulu kuyini bekumele ibe iqiniso ngawe ukuze sithi sikwazi ukuthi sikubize ukuthi impela ungumpostoli. And bathanayo ngiyibhalule le nto ezintathu ekumele ngempela zibe iqiniso ngawe ukuthi ube umpostoli. Ngiyafisa ukuthi ubheke umpostoli wangakini ukuthi ngempela ngabe uyayifulfilla yini lezi zinto. Impela bathanayo sithandelo ungahamba iTheku uhamba iGoli yonke indawo kunompostoli. I guarantee you eSweetwater ukhona umpostoli. I guarantee you eNandi ukhona umpostoli. Baningi, there's so many. But umbuzo ukuthi ngabe bangabapostoli yini ngempela ngokwezwi laNkulunkulu. Yiziphi izinto izwi laNkulunkulu elithi kumele kube iqiniso ngawe ukuze ube umpostoli. Into yokuqala esithola izwi laNkulunkulu bathandekayo lithi you have to be directly chosen by Jesus Christ himself. Okuchaza ukuthi impela mawukhethwa uJesu Kristu siqu sakhe yena uqobo. Ngicela sivule uMark 3 verse 14. Sizovula nje bathandekayo ngenxa yokuthi it's all over the place. Mark 3 verse 14. Ngifuna siwabheke wonke ukuthi indlela labapostoli laba uJesu abakhetha ngayo ngabe umpostoli wangakini wakhethwa uJesu Kristu uqobo lwakhe na. I know abaningi bazothi yebo wangikhetha ngangilele ephumshweni. Wawungekho bethiwa uma ngabe usuphikisana naye kwiministry yakhe uzokuxosha because wawungekho ngibizwa ngalakha ngethukthuk zami lelibandla. Uma ngabe usuquestiona anything uzoxoshwa because ibandla libani it's a private revelation. Private. Ake sifunde uMark number 3 chapter number 3 verse 14 ngokwezwi laNkulunkulu. Uthi wamisa abayishumi nambili babe naye nokuba abathume baye bashumayele babe namandla okukhipha amadimoni. Wayesenyukile entabeni wabizela kuye ababefuna yena beza kuye. Wamisa abayishumi nambili. Wamisa or wakhetha abayishumi nambili uJesu Kristu. uJesu Kristu bathandekayo. Wamisa hayi uJesu Kristu himself. He commissioned them. And bathandekayo ngiyafisa futhi no Luke chapter number 6. Angifisi ukuthi hayi cha kuyasemba bayayikhuluma. Ngifisa sibone from izwi laNkulunkulu ukuthi bekuyini nempela bekumele uyifulfill ukuze ube umpostoli. Chapter number 2 verse 13 okhona ukuthi kwathi sekusile wababiza abafundi bakhe waswathini iverse uline ulandela 2 wakhetha kubo abayishumi nambili wabaqamba ngokuthi abapostoli. It can't be clearer than that bathandekayo. It is bare. It is bare. Ngabe kunzima bathandekayo kubona ukuthi impela uKristu Jesu kwathi ngelinye ilanga wasuka wabiza abafundi bakhe bese wakhetha abayishumi nambili wasewabiza abapostoli. Kungabe kunzima lokho? Cha akukho nzima. Ake sibheke uActs bathandekayo ukuze sisobona ukuthi nempela lokhu kuyiqiniso. Ake sibheke iZelo chapter number 1.
uverse 2 wakhona. Kwaze kwaba lusuku akukhushulwa ngalo. Sebayalile ngomoya ongcwele abaphostoli ayinjani bathandekayo. Ayibakhethile. Abaphostoli ayibakhethilene. Ake sehle verse 24, maybe mhlamba you're still not convinced. Base bekhuleka bethi wena Nkosi owazi inhliziyo zabantu bonke ake ukhombe omunye phakathi kwalaba ababili omkhethileyo. Even noma sekureplacewa lo uJudas, awukhethe wena Nkosi. Awukhethe wena Nkosi. So that's the first criteria bathandekayo. Ngabe umpostoli wangakini wakhetha uJesu directly yini? Uma ngabe kuyiqiniso uchaza ukuthi leyo mpostoli wangakini ngiyafisa ukumbona. Impela uphilile. Uphile wadlula Adam. For more than 2,000 years ubephila. Okwesibili bathandekayo sikubonele laphana kuMark 3 verse 14 ukuthi wabanikeza amandla okwenza njani bathandekayo okukhipha amademoni. So number 2 enye into uthi you had to have miracles and wonders and mighty works. There's going to be a whole sermon about that. Kusazoba nesermon yakho konke lokho. But abaphostoli laba bayishumi nambili ngoba isifundiso sabe bekusifundisa sisha bekumele kube khona impela imfakazi bokuthi impela bavela kuKristu Jesu. Impela bekumele kube khona ubufakazi ukuthi impela they are the sent ones. That's why Kristu Jesu ngiyaxolisa no man. That's why Kristu Jesu athi kholelwa imisebenzi yami. Uma ngabe ngakholwa mina kholelwa engikwenzayo. Okuchaza ukuthi uJesu wayengenza ama-miracles randomly, but he was saying something ukuthi impela ngingotshunyiweyo kaKristu Jesu, impela ngingotshunyiweyo kaNkulunkulu. So uma ngabe sibheka laphana kuMatthew 10 and ngiyazi futhi nalabo bathandekayo abaphostoli bamanje ngapheki kwalokho usushilo ukuthi hayi uthi ukhethe uNkulunkulu privately. Okwesibili uma ngabe uthi kumele kube khona mighty works and wonders, no, there is evidence. Naba ngumthandazelile bekubuhlungu emnyawo umqolo awusekho umqolo. Bephethwe ikhanda aliseke ikhanda ubefuna umsebenzi usawutholile. But were those kind of the miracles, but let me not go there. Ngazi umuntu mina ngibulala. Ake sibheke uMateyu chapter 10 uverse 1 no 2 wakhona. Uthi wayesebiza abafundi bakhe abayishumi nambili abaphostoli wabanika amandla phezu kwamoya abangcolileyo ukuba bakhiphe phulukisa izifo ziphathanekayo zonke nokugula konke. Uma ngempela umpostoli wakhe nawo amandla ngajabula kabi mangasafike la ngisebenza khona kakhulu esibhedlela kunabantu abagula ngempela. Angikhulumi mina ngabathandekayo ngabantu ababiziwe bekhokhela imali ukuthi bavele ku-TV bephethe ama-wheelchair kanje bese ngemuva kuvaliwe ngemuva kuphindela amamuva ama-ambulance. But nakayo umsebenzi engiwenzayo another day ngangitshela abanye abazalwane kwafika enye insizwa kimi ngelinye ilanga kushisa nje kusemini kabha yathi ngicela unginikeze incwadi yokuthi nginesifo sesandulela ngculazi. Ngathi mina uzoyenzani leyo ncwadi leyo? Uthi hayi cha ngifuna evidence for upapa ukuze uma ngabe sengithandazelile ngizophinde ngibuye futhi ngifune yesibili khona izobe negative. So uza kumina uthi ufuna incwadi yokuthi ngisho ukuthi upositive so azohamba ku-prophet Shepherd Bushiri, who's a false prophet by the way, ngoba his miracles are fake. Okwesibili, his doctrine is error, is full of error. He's full of error. But so qhubeka, the issue here ukuthi uze kumina uthi ufuna incwadi ukhona ezoyisa kupapa. I told him right away, I will not do that. Go home, you're wasting your time. You're wasting. But no, I tried to speak to him. But I was not going to waste resources, estates that I've been entrusted with to give to Papa
For what? For what? So la bathandekayo siyabona ukuthi impela wabanikeza amandla okukhipha amademoni. Mina bathandekayo umbuzo wami ukuthi ima ngempela amademoni ahlale ekhishwa njalo ayaphuma, kungani ahlale ebuya? Yini ndaba ehlale ebuya? Njalo uma ngabe sekuphela inkonzo kuzokhishwa amademoni, bazalwane. Into enjani leyo bathandekayo? Wakwayizwaphi ukuthi umzalwane ogcoliswe ngomoya ongcwele ukuthi unamademoni? Wakwayizwa lithi izwi lenkosi kanazi yini ukuthi umzimba wenu uyithempeli kaKristu Jesu? Uyithempeli kamoya ongcwele. And what are we saying? What are we implying ngomoya ongcwele? Ngabe sithi umoya ongcwele ngapha kuhleli umoya ongcwele ngapha amademoni? Ayikho into enjalo ukuthi umzalwane atholakale enamademoni esindisiwe. Umuntu onamademoni ubufakazi bokuthi akazelwe kabusha, ngoba umuntu ozelwe kabusha uhlelwe umoya ongcwele. Umoya ongcwele bathandekayo ukuhlala ngenkathi the moment you get saved, ngenkathi usindiswa la kuhlala khona. Akuyona ukuthi kune separation ukuthi kunabazalwane abangenawo umoya ongcwele. Uma ngabe umuntu owadelandela iRCM group, umfowethu Sondlo posted a very instructive sermon on that. Ekhuluma ukuthi kuRomans lithi akekho okaKristu Jesu ongenayo umoya ongcwele. If ungenayo umoya ongcwele usho awusiyo wakhe. It's simple as that. Lento yokufaka abazalwane kuma categories amasha singawazi is totally unheard of in Scripture. It's unheard of. So nayi qualification yesibili bathandekayo. Ake sibheka izenzo, mhlamba ungikholwa, ake sibheka izenzo chapter number 2. Izenzo chapter number 2 verse 43 wakhona. Kepha kwaba yilowo nalowo muntu wehlelwa ngokwesaba, kwenziwa ngabapostoli izimangaliso nezibonakaliso eziningi. Bazalwane into bebenza izimangaliso ezisobala, bebengenza izimangaliso ongeke ukwazi ukuthi uzimeasurishe. Basic same level as uKristu Jesu. Akekho wonke umuntu wayazi uKristu Jesu wayazi uLazarus amsek ufile 4 days. It was apparent to everyone. It was not secret. Akazange kufunakala ama-camera kuthiwa hayi ke kuphefumula eboxini kodwa kuthiwa hayi ufile. It was very apparent. Ake sibheke uzona izenzo bathandekayo, izenzo chapter number 5. Izenzo chapter number 5 uverse 12 okhona. Kwenziwa izimangaliso nezibonakaliso eziningi ezibantwini ngezandla zabapostoli. Bonke babe inhliziyo nye nasemphembeni kaSolomon. Uma ngabe sibheka futhi izenzo chapter number 4 verse 33 wakhona. Abapostoli baveza ngamandla amakhulu ubufakazi ngokuvuka kwenkosi uJesu. Uma umusa omkhulu wawuphezu kwabo bonke. Grace of God was upon them. Ngabe umpostoli wakho wenza imangaliso yini? Ngabe umpostoli wakho wakhetha uKristu Jesu directly? Does it do mighty works? Does it do mighty works? Do we have evidence for that before umkhulumela? But uma ngabe kuthiwa mhlawumbe usamkhulumela cha no kuyiqiniso lokho, I'm 100% sure ukuthi le yesithathu ngeke akwazi ukuyifulfill. And I need to, just before I go on, it's very interesting ukuthi labantu abayibiza ngabapostoli khona who don't even care. They couldn't care less about imangaliso. But okwesithathu bathana mhlawumbe usambambile upapa wakho. Usambambile. But this is the third qualification which is true of all the apostles. Uthi eyewitness of the resurrected Jesus Christ. You must have seen him. Angikhulumi ngokuthi umbone ephushweni. Ngikhuluma ukuthi lithi you must be an eyewitness. Wambona uKristu Jesu evukile. Ake sibheke izenzo chapter number 1 futhi verse 25 okhona. U21 ke 25.
ngakho kulawo madoda ayihamba nathi isikhathi sonke lapho inkosi uJesu ingena iphuma phakathi kwethu kuqalela embhabhathisweni kaJohane kwaze kwaba lusuku akhashelwa ngalo kumele ukuba enye kuwo ibe ngufakazi kanye nathi ngokuvuka kwakhe. Bathandekayo le passage lokho ngiphindela kuyona ku Acts chapter number 1 umpostoli Petru angithi umpostoli uJudas walahla uJesu or he deserted Christ ekumdizetheni kwakhe uKristu wase replacewa ngomunye esimbiza ngokuthi wa replacewa uMatthias ubani ya uMatthias uma ngabe sabala ama qualifications umpostoli Paul or umpostoli Petru or uma ngabe bala uthi lapha kugcina it's interesting uthi athi kumele abe ngufakazi kanye nathi ngokuvuka kwakhe. Uyakubala lokho uyakubalula. What about Izenzo chapter number 10 verse 39 okhona? Nathi singofakazi bezinto zonke azenzayo ezweni labaJuda naseJerusalem yena abambulayo bemphanyeka emthini lowo uNkulunkulu wamvusa ngosuku lwesithathu wamnika kubabonakala kubantu bonke kodwa kithina esingofakazi abakhethelwe uNkulunkulu ngaphambili esasidla siphuza naye emva kokuvuka kwakhe kwabafileyo. So he's speaking about ukuthi Christ Jesus impela. I was there mangabe evuswa. I was there. And those are the three qualifications izwenkosi elisivezela kubona. Good number 1 kumele babe personally or directly appointed by Christ. Number 2 kumele impela kube nobufakazi. Kumele benze bebehamba nezimangaliso. Okwesithathu bekumele babe ngofakazi bokuvuka kaKristu. Enye izinto bathandekayo ebhlungu kunompostoli engimthandayo kade ngitshela uSimo namhlanje ukuthi kunompostoli engimthandayo. Lo mpostoli igama lakhe kuthiwa umpostoli Paul. Angimthandeli lento ayishoyo ngomshado. Contrary to the popular belief. Ngiyayithanda le nceko. I really loved the way abenza ngayo ministry. He was really passionate. But akekho umpostoli othukwa njengalo mpostoli kulesikhathi samanje. Abantu abaningi uma ngabe umpostoli Paul ubhale uma ngabe sifunda iTestament elisha he wrote more than 50% walo. Ochaza ukuthi ubhale incwadi eziningi nabo bonke lapha. Esikwaziyo I can argue esikwaziyo ngevangeli uma ngabe sibheka incwadi efana nencwadi zaseRoma zabhalwe kuye. Uma ngabe sibheka incwadi zase1 Corinthians lezi ezikhuluma ngomshado konke zibhalwe kuye. Umpostoli Paul kuningi akwenzile. Kuningi akubhalile akufundisile mayelana nokuningi esikwaziyo. But akekho abantu kunezinto futhi umpostoli Paul abenganankinga nokuzisho. He was very unpopular. Even today he's unpopular. For instance, the most common reason why abantu bemzona umpostoli Paul ingoba uthi abesifazana abamele ukushumayela. Uma ngabe usho leyo nto abanye abantu bavele kube green kuvele kubasangana leyikhanda. Bese kuphindele emuva kwesikuthiwa cha impela no kanti ngahlahla umpostoli yini. And umpostoli Paul always bathandekayo uma ngabe eqala incwadi yakhe he always asho ukuthi umpostoli Paul. He always mentioned ukuthi ungumpostoli. Why? Because ibandla lokuqala understood ukuthi uma ngabe lo ethi ungumpostoli whatever he's about to say is authoritative. Ochaza ukuthi akuzona izinto arguisha lezi zinto ezikhuluma umpostoli Paul impela ziyizwi kaNkulunkulu. That's why uma ngabe eqala incwadi yabaseRoma uthi a servant okay evezo humbleness yakhe. But uthi an apostle, what I'm about to say to you, it's a binding. It's not open for discussion. Okazi uthi even nalezi zinto lezi ake ngisho kanje bathandakayo mhlambe kuzozwakala most heretic hate Paul.
angibeka kanjalo boyiningi labantu abaphendezela iqiniso lika Kristu Jesu bayamzonda uPaul ngoba he directly deals with them. My feminists hate him. Female preachers hate him. Gay rights activists hate him. Everyone hates him. But it's not new. I'm sure he wouldn't be surprised because Judah hate him. It's not something that I'm sure would surprise him. Kunencwadi azayibhala defend ubuphostoli bakhe because everyone the false teacher bengene ebandleni bebethi no uPaul akusena let's deal the issue kaPaul. Khona umnye umfowethu engangisasabangana at some point inkinga yethu ngangizama ukumvangela ukhonza kubaphostoli sasifike sihlangane la Lockhorns indaba kaPaul. Zonke izinto mangabe ngisengiphindela kuPaul kuba khona inkinga because it goes against most people. Ngabe umpostoli Paul uyasatisfy yini lama criteria ngiwabalile? Ngabe uyasatisfy yini? Akasivule uma ikuphiwe into yokuqala he has to be directed. He must be directly chosen by God. Akasivele asivule base Galatia yokuqala chapter number 1 verse 1. Galatians 1 verse 1. Uthi umpostoli uthi uPaul umpostoli ongaveli kubantu noma ngomuntu kodwa ngokuJesu Kristu noNkulunkulu uyise owamvusa kwabafileyo. uPaul ongaveli kubantu okuchaza ukuthi umpostoli Paul uma ngabe sisibheka impilo kaKristu kampostoli Paul sizoqonda ukuthi bathandekayo impela he would have not chosen this job by himself. Passion yakhe kwakujuda nokubulalela labantu laba who were threats to uJuda okade kwamaKristu ngaleso sikhathi. Uthi labantu laba bafuna ukudlala ngoNkulunkulu wethu, he was passionate eyabulala. He would have not chosen ukuthi ay associate nabazalwane or amaKristu. Bengeke kube into yokuqala ngayenza. Kodwa la siyathola ukuthi impela akazange ayikhethe yena. Uthi umpostoli angaveli kubantu noma ngomuntu kodwa ngoKristu Jesu. NgoJesu Kristu uNkulunkulu wethu. Uyise wamvusa kwabafileyo. Akeziveke 2 Corinthians 12 umpostoli Paul had a lot Okay, I made a mistake. But Apostle Paul bathenekayo, we know ukuthi he was attested by miracles and wonders. He fulfilled that. Akasifunde eyesithathu ukuthi he was the eyewitness of the risen Lord. 1 Corinthians 9 verse 1. As well as siqala ngo 1 Corinthians 9 verse 1. Angikhululekile na angisiyo umpostoli na bese thini ngicela uzama ukudefend umpostoli bakuthi angimbonanga uJesu inkosi yethu na. Why associate umpostoli bakhe nokubona uJesu Christ? Because it was important, because ngokuqonda lento bathana it was not a confusion for the first church. Bengasiyona into edidayo. Uma ngabe kuthi ufuna ukubiza umpostoli uchaza ukuthi wambona uKristu Jesu kwabafileyo. Uma ngabe the last verse la mayelana nompostoli Paul chapter number 15 same still on the 1 Corinthians. Chapter number 15 verse 7 yak 8 wakhona. Emva kalokho
wabona nguJakobe ngasemuva wabona ngabapostoli bonke uKristu Jesu umpostoli Paul ukhuluma ngovuko likaKristu Jesu uthi emva kwalokho wabona nguJakobe ngasemva kwalokho bonke abapostoli benjani bambona bese ethini kuverse 8 ekugcineni kwabo bonke wabona ubani yimina enginjengozenzelwe kungakabi isikhathi. Apostle Paul fulfilled the last criteria as well. He saw the Lord. And it's interesting that I show you that abathandekayo. Uthi banogcina wabona uKristu Jesu. Egcineni ngoba bonke wabona naye mina. He was the last person or the last apostle ukuthi abone uKristu Jesu. Ochaza ukuthi bathandekayo impela angayidefend umpostoli wesimanje impela ngikhethe uNkulunkulu directly, but we know that's not true because izwi laNkulunkulu you had to be directly chosen by him. And number 2 angaphinda ashathi impela nginawo amandla kuyabavusa abafileyo hayi ukuthi akuveli kuthi ngamvusa. There's always information uma ngabe sikufunakala ama details and specificity kuba khona ukushona ezintangeni. Uma ngabe sekufunakala ama details ukuthi wavusa abafile ukubani lo hayi no ukuthi usahamba kulenda. It always hard uma ngabe sekufanele kungene kuma details ukuthi ngiyakuzwa mzalwane uthi unamandla. Can we get down to details? It's always a problem or something goes missing or someone or the vibe or umuntu obalekile kuleso story uthi hayi no move or there's always an issue. Umpostoli Paul ngisho ngabe kuthiwa uyathanda ngisho kuthiwa ngabe awuthandi impela ungumpostoli and konke usazokwahlulelwa ngendlela wazi ivangeli impela nabanye abapostoli bayakhuluma ngalo, but I believe this is personal opinion, but I believe he most articulate the gospel encwadini yabaseRoma. I that's my opinion mathandekayo. It's not scripture. So umbuzo wami ukuthi ke umpostoli wakho uma ngabe ethi okay uyakugcwalisa konke lokho kunye ngabe ombona uKristu Jesu ngawakhe, is he a witness? I'm not talking about elele and then ash story namhlanje thasesi, but has he seen the Lord? Uma uchaza kanjani le passage athi umpostoli Paul egcineni ngabo bonke wabona yimini. So umbuzo nabathandekayo ngizophendula manje is very simple. Sesibonile ngekwezi laNkulunkulu ukuthi yini umpostoli. Umbuzo ngabe ukhona yini umpostoli namhlanje? Cha, akekho. Cha, it's very simple. Bonke abapostoli bakhona, abapostoli bakhona impela, bonke abakhona abapostoli bamanga. It's simple as that. Noma ungafaka igama likabani, ngisho ungafaka wonke umpostoli okhona namhlanje umpostoli wamanga. Unless and only and nginesiqiniseko sokuthi bonke abasebenzisa leyo title is not the first two. Unless mangabe ezirigada njengesithunywa sebandla, then ukhona umpostoli. Ngaphandle mangabe ezirigada njengoKristu Jesu owahla wenza emhlabeni, then umpostoli. Njoba sifundile kuHebrews 3. But uma ngabe ukuthi he's referring uzibiza ngumpostoli ngokwe-office njengokuveza kwezwi laNkulunkulu, impela singasho ukuthi cha akekho umpostoli. It's simple as that. It's not hard. Akusiyona inkinga. Wonke unama ukuthi umpostoli bani, umpostoli Dlomo, apostle Dlomo bani, they are not true apostles. Unless if they can prove from izwi laNkulunkulu ukuthi bangabapostoli beqiniso. Abanye bethu bayabathanda labantu njengoba beshilo usondlo. Is simple as that. It's either umpostoli Paul, am I pleasing man or am I pleasing God? I have to choose. It's okay. No guys, no. Let's not talk about these things. It's controversial. You know. Let's choose. Impelo zokukhonza ba. Uma ngabe ukhonza enkonzweni yampostoli lamhlanje, athi ukhonza under a false teacher. It's simple as that. So singavumelana bathandekayo so ukuthi impela abekho abapostoli namhlanje. Sibonile lapha na 1 Corinthians chapter number 15 verse 8 wakhona ukuthi umpostoli Paul ube nguye wokugcina. But I'll just have two more last things on this thing. Ukuthi kukhona abantu abaphendukezela le ndaba yobupostoli njengebandla laseRoma Katolika.
umpostoli, and then after yena wase wadlulisela upostoli, lento abayibiza ukuthi apostolic succession. Ngabe iqiniso yini leyo nto bathandekayo? Ake sivule Matthew 16 verse 8 kuya 19. And akubona aba Roman Catholic kuphela kholele lento. Even nabapostoli laba about 12 laba esibaziyo abacula kahle. Now they believe the very same thing. They believe the very same thing ukuthi abapostoli, and then Peter waqala wabanikeza ilontuzana waba umpostoli, and then waswadlulisa ilontuzana. And they based that from this passage. Matthew 16 verse 18 to 19. Nami ngithi kuwe wena unguPetru, phezu kwaleli dwala ngiyakulakha ibandla lami, amasanga hidates awakulahla. Ngiyakunika izahlithulelo zombuso wezulu, uyakubopha emhlabeni kuboshiwe nasezulwini. And bathandekayo, just to get the understanding, laphana kuverse kusukela kuverse 13 kuya kuverse 16 ngenxa yesikhathi ngeke sayifunda. Uthi uJesu sefikile emaphandlela aseKhesariya wabuza abafundi bakhe ukuthi ngabe ungubani? Babuba uJesu wabuza abafundi bakhe ukuthi abantu basho ukuthi ngingubani? Abantu bathi ngubani? Abantu bathi ngubani? Ndodana yomuntu bathi ngubani? Bathi abanye uJohana umbhaptizi, abanye basho Eli. Ngoba kulula mangabe kusabuzwa is general question. Ngabe no, abanye bathi uJeremiah, abanye bathi uEli, abanye basho bathi omunye waprofeti. Wathi nina ke nithini kumina? Nithi ngubani? uSimon Petru waphendula wathi wena unguKristu, ndodana kaNkulunkulu. Sibone kaJona, ngokube inyama negazi akukwembulelanga kodwa ubaba osezulwini. Nami ke ngithi kuwe wena unguPetru, phezu kwaleli dwala ngiyakulakha ibandla lami. And bathi ngalokho ngoba wathi uJesu Kristu ubigama lithi Petru siyazi ukuthi lichaza ukuthi the little rock or Petra. So bathi ngalokho ngoba ese uJesu Kristu ngiyalakha ibandla lami, usho ukuthi uchaza ukuthi uzolakha phezu kwaPetru, uchaza ukuthi uPetru is the chief apostle. But no, uJesu Kristu siyaqonda ukuthi he's going to build on Petros, or the very great rock, which means uzolakha kuyen on himself. 1 Corinthians 10 verse 4 uyakuveza lokho. And ngapheki kwalokho siyazi ukuthi he's going to build his church on the confession leshiwo umpostoli uPetru. Uzowakha ibandla lakhe kulento eshiwo ulontuzana, ayimbulelanga leshiwo umpostoli uPeter. Umpostoli Peter mangasavuka namhlanje ethola ukuthi ama Roman Catholics say he's a successor or bonke uPope is the apostle now, the chief apostle, he would be disappointed. Even nabapostoli laba abayishumi nambili, just I had an engagement nabo, but no, ukuze wamukela umoya ongcwele kumele uthinte umpostoli. Kumele uthinte umpostoli mangafunda izenzo 8 verse number 14 verse 17. Same story, but no, since bona somehow mangabufundi history yabo uthi bazothi throughout the church history where there is no apostle and the whole church didn't recognize ukuthi nompostoli, then the issue was somehow yes yavela ngo18 bani yavela ukuthi no, there's something that has been lost. That is the characteristic of a cult. But the characteristic of a cult uthi as the abazalwane everything is going well, and then they somehow bevele but no, there's something missing. Very same thing that happened to ulontuzana indlela ekwakhandeka ngayo most of the cults. People baqhamuka bazothi no khona ukushodayo, and then be add izinto engekho. But we can agree bathandekayo ukuthi impela sengifinqa nje namhlanje abekho abapostoli sikubonile lokho from izwi laNkulunkulu. Okuchaza ukuthini na? Okuchaza ukuthi ake sivule 1 Corinthians 12 verse 28 kuya 30. First Corinthians
ngicela ngifundele the phone is giving me issues. 1 Corinthians 12 verse 28 and 30. uNkulunkulu umisile abathile ebandleni, uqala abapostoli, okwesibili abaprofethi, okwesithathu abafundisi. Bese kuba imisebenzi yamandla. Bese kuba iziphiwo zomusa, zokuphulukisa, nokusiza, nokubusa, nezilimi ngezilimi. Bonke bangabapostoli na? Bonke bangabaprofethi na? Bonke bangabafundisi na? Bonke basebenza imisebenzi yamandla na? Bonke baneziphiwo zomusa, zokuphulukisa na? Bonke bakhuluma ngezilimi na? Bonke bayahumusha na? Ngiyabonga bahle. Kunabantu bathandekayo abajwayele lama list noma ama list izwi laNkulunkulu lisivezela different spiritual gifts esiwabona ukuthi njengoba sibone la ukuthi sifunda khona ukuthi qala abapostoli kuba abaprofethi kube yini njengoba kubaleni siyabona ukuthi from izwi laNkulunkulu we can safely say noma singasho ngokwezwi laNkulunkulu ukuthi kule list ebale ubahle njengamanje sekukhona izinto or things that are not operational today. From list le baliwe uma ngabe sibheka izwi lenkosi ukuthi yini umpostoli siyaqonda ukuthi abapostoli abasekho namhlanje yet kukhona list ebala abapostoli ukuthi qala abapostoli siyazi ukuthi bebekhona abapostoli but from that today siyazi futhi abekho from izwi laNkulunkulu. So mangasimangazi bathandekayo khona bazothi ama cessationist what is unscriptural is unbiblical, what about fivefold ministry? It's simple. There's a list eshiwo and isibonile from izwi laNkulunkulu ukuthi impela kukhona from that list abantu or a gift that is not operational today, proving it from izwi laNkulunkulu. And number 2 okubalekile ngokuthi abapostoli abekho verifying a very fundamental thing, a very fundamental thing ukuthi izwi laNkulunkulu or the canon of Scripture has been closed. Ngichaza ukuthini nabathana ngabe ngisho njalo ngichaza ukuthi leli Bible esinalo incwadi ezo66 lezi esinazo azisekho esazo eda. Why? Especially Old Testament is very easy. Akekho umuntu, very few people argue about ukuthi yiziphi incwadi efanele ngene from the Testament elidala ngaphandle kwe Roman Catholic Church. Obviously they are involved the apocrypha which is unscriptural anyway. That's a story for another day. But from the New Testament siyazi ukuthi uma ngabe ngenkathi zibe khona incwadi lezi esinazo zonke bathandekayo siyaqonda ukuthi in the church history noma ibandla ngeze liqhubeka kube khona abantu abafune ukufaka noma ba-ede incwadi beyibiza ngokuthi hayi no incwadi kaKristu nale ivangeli ngukaJudas, ivangeli ngukaMaria Magdalena. Siyazi zonke lezi incwadi lezo they have been rejected as izwi laNkulunkulu. Why is it rejected? Because kunento eziwu4 bathandekayo that needed to be true about incwadi ukuze ifakwe ezwi laNkulunkulu. Umbuzo wokuqala ukuthi ngabe is there an apostolic association? Uchaza ukuthi ngabe umpostoli that is recognized by ibandla laNkulunkulu ngabe ukhona involved, is he associated with that book? That was one of the criteria. No bekuye ezinye izinto ebeyibhekwa ngaphambi ukuthi incwadi ifakwe ezwi laNkulunkulu. Uma ngabe there is no apostolic association ibingafakwa. Okunye bekuhlamba bekubhekwa ukuthi ngabe ibandla ngabe belisebenzisa lezo ncwadi ngabe isifundiso saleyo ncwadi is it consistent with the revealed truth of God consistently, ngabe did other generations use it noma ezinye izizukulwane ngabe zisebenzisile yini. Those are the 4 things basically. There's more to it but this is the summary ukuthi ilokho abekubheka ngaphambi ukuthi into ukuthi ibe yizwi laNkulunkulu or if I recognize njengezwi laNkulunkulu bekumele kube khona umuntu associated nompostoli. Uma ngabe sithi abapostoli abasekho, how can there be a book ezofakwa kanye nelontuzana ezofakwa as canon noma ezofakwa ezwi laNkulunkulu? That's why sithi izwi laNkulunkulu salivaliwe bathandakayo ngoba apostoli banjani abasekho. The other thing ebalekile ukuthi abapostoli abaningi basibhalela incwadi zezwi and there is association noma khona association ekhona phakathi kwezwi laNkulunkulu kanye nabapostoli. There is association ekhona.
sibonile ukuthi they wrote scripture, sibonile ukuthi they were part of abantu who were a criteria mayelana nezwi laNkulunkulu. Ngiyafisa nje futhi sibheke abathandekayo ukuthi why ngithi kubalekile lokho engizama ukusho associate abazalwane or abapostoli nezwi laNkulunkulu. Ingoba sengiya kwenye ingxenye futhi ebalekile emayelana nezwi laNkulunkulu. Bathandekayo izwi laNkulunkulu libalekile. Siyakwazi lokho. Fundiwe RCM if usilandela we are the people of the book or sabantu bezwi. Izwi laNkulunkulu kulula kusobala siyalazi lonke ukuthi yini ngeke babe nenkinga ukuthi bakutshela ukuthi yini izwi laNkulunkulu. Izwi laNkulunkulu is the Bible. And then kunento engifisa sikhuluma ngayo ukuthi abaprofeti. Abaprofeti bekuyini bathandekayo? Just nakhona futhi ake siphinde sibachaze ukuthi yini abaprofeti. Ngabe uprofeta noma isiphiwo sokuprofeta ukuzwa impression yini noma ukuzwa into ekhanda lakho noma ukuzwa a burden. Does that constitute prophecy? Umbuzo loyo. In simple terms from izwi laNkulunkulu siyazi ukuthi umprofeti yini. Umprofeti uDeuteronomy 18:18 yini umprofeti? Ake sichaze ukuthi yini umprofeti. Ngicela sivule bathandekayo. Deuteronomy 18:18 yini umprofeti? Umprofeti uthi ngiyakubavusela umprofeti onjengayo phakathi kwabo. Ngibeke amazwi ami emlonyeni wakhe. It is simple as that. Umprofeti is someone okhuluma amazwi kaNkulunkulu. uNkulunkulu uthi ngibeke amazwi ami emlonyeni wakhe. It's simple as that. Ukuthi yini usomlomo ngamanye amazwi. Akufana somlomo lo mhlawumbe kaZuma noma kanje Ramaphosa, but usomlomo because he speaks the words noma ukhuluma amagama ompostoli loyo. Amagama kaNkulunkulu. Isibonelo mangabe sibheka lapha noExodus 4:10. uNkulunkulu ukhuluma noMose, utshela uMose uthi uNkulunkulu kuMose tshela uAaron ukuthi mina ngizokhuluma nawe, and then wena uzokhuluma noAaron, and then uAaron akhulume nobani? Akhulume noFaro. Ochaza ukuthi uAaron ube umprofeti kaMoses. Njengoba noMoses ube umprofeti kaNkulunkulu. So uMoses ubekhuluma amazwi kaNkulunkulu, direct words. Not impression ukuthi ucabangani ukuthi uNkulunkulu uthini ngoba lento bisihlele enhlizweni yakhe for a long time, so because of that is prophet. Akusile iqiniso bathandekayo. Izwi laNkulunkulu lichaza iprofesi ngokukhuluma amazwi kaNkulunkulu. Alikhulumi ngama impressions, alikhulumi ngokucabanga, alikhulumi ngama burdens ahlele enhlizweni yakho. Uma ngabe sizoba faithful ezwini laNkulunkulu, uNkulunkulu ufuna silazi izwi lakhe. uNkulunkulu bazana ngayo une will noma unentando yakhe. Mangabe sifunda u1 Thessalonians 4 uthi for this is the will of God noma lokhu intando kaNkulunkulu ukuthi nidede ebufebeni. Intando kaNkulunkulu ukuthi nidede ebufebeni, niphile impilo engcwele. So intando kaNkulunkulu sivezelwa bathana kukhona intando kaNkulunkulu, uNkulunkulu afuna siyazi. That is prescriptive will of God. Siyayazi sobala izwi laNkulunkulu lizivezela umqondo kaNkulunkulu. uNkulunkulu mekhuluma ezwini lakhe ukhuluma ngokucacile. Ukhuluma akafuni ukuthi uma ngabe sesifika lapha ekugcineni ngosuku lokahlulela ukuthi he didn't speak clearly, he speaks clearly. Kusobala ukuthi kuyintando kaNkulunkulu ukuthi ndede ebufebeni. That is the will of God. It's the will of God. It's not secret. It's not hidden. It's apparent to everyone. They have a message. uNkulunkulu ukhuluma ngokucacile. And why ngi-emphasize lokho bathandekayo ukuthi today's prophecy noma iprofeti banamhlanje abanye abantu uthola ukuthi umuntu ukhuluma amanga or ukhuluma into ingenzeki bese cha no, uNkulunkulu spoke the vision clearly, and then the problem was with himself as a vessel. He didn't express it well. No bathandekayo, that's not true.
lithi izwi likaNkulunkulu, you speak the words of uNkulunkulu, and then you have to be 100% correct. Okubalulekile futhi ngeprophets okwesibili engifisa sikwazi ukuthi iprophets bekumele itestwe. It had to be tested. And why ngithathela lapha noma ngabe for references ukuthi Deuteronomy 18:18, you'll get ukuthi lithi izwi lenkosi, if umprofeti ekhuluma presumptuously and into ayishilo ingenzeki, you are stoned to death. You are stoned to death. Because mangabe ucabanga ngokomqondo wakho, if a definition of prophecy noma uprofesi kuamazwi kaNkulunkulu, uchaza ukuthi leyo nto leyo, number 1, it has to be 100% true. If uTitus 1:2, if uTitus uyiqiniso ukuthi lithi izwi lenkosi, he cannot lie, because amazwi kaNkulunkulu, it cannot be, it's impossible. It's impossible ukuthi uNkulunkulu aqamba amanga. Okwesibili, uchaza ukuthi leyo nto leyo, it has to come to pass. Kumele yenzeke. Kumele yenzeke. Kumele yenzeke bathandekayo. That's the first thing, or the, I don't know what thing. Okubalekile ngeprophecy lokho. The other thing bathandekayo, abantu, they feel bad. No, feel guilty. Ukuthi kuzofika umuntu athi unesiprophet esivela kuNkulunkulu, and then you question that. We question a lot ukuthi, wow, what do you mean? And then examine that. Other than they would feel guilty, no, ivela kuNkulunkulu, so we can't question it. No, the izwi likaNkulunkulu bathandekayo calls us to test everything. 1 John 4:1. Uthini? First John 4:1. Bathandekayo, mani ngakholwa yibo bonke omoya, kepha hlolana umoya ukuthi bangaNkulunkulu yini. It's a call for everyone. Akusona isono. 1 Corinthians 4:29 and 1 Thessalonians 5:19-22 teaches us the very same thing. Ukuthi we have to examine it. Kumele kuhlolwe. Kumele kuhlolwe. Ukuthi number 1 ngabe kuyiqiniso. Number 2, ngabe doctrinally is it in line with the word of God? It's in line with the word of God. And I want to say something bathandekayo ukuthi the gift of prophecy was very, very crucial in the first church. Noma izwi our prophets bekubaluleke, ministry yabo bibaluleke kakhulu. Bibaluleke kakhulu ngathi qala ibandla. Why? Because ibandla laseKorinte we didn't have this bathandekayo. Besingenakho lokho kuphelele. We didn't have izwi laNkulunkulu ngokuphelele. Besingenalo iqiniso lonke ngokubulwa uNkulunkulu. So our prophets, they had to be there, so that how were they going to know these great truths? Umpostoli Paul uma ngabe ingakafiki incwadi yabaseRoma ukuthi impela you can come to God. Uma ngabe bengakayitholi incwadi yabaHebrew ethi let's approach the throne of grace with confidence. Nazi ukuthi sine high priest who sympathizes with our weakness. Konke lokho bebengekwazi because they didn't have the book of Hebrews. So it was crucial ukuthi bathandekayo incwadi isipho noma the gift of prophecy ibe khona. So even it has to be doctrinally correct and it has to be accurate. But there is no from Scripture, from izwi laNkulunkulu, just to summarize. But it's conference. The New Testament, bathandekayo, I have not found. I tried to look. Angibonanga definition entsha yezwi laNkulunkulu ukuthi prophecy means something else in the New Testament. Because kunabazalwane, theologians that I highly respect, abafana no Wayne Grudem, who redefined prophecy as saying impressions, because and then it defends yabo ukuthi cha, because lithi izwi lenkosi they were kumele ihlolisiswe, kumele ihlole, so ngoba iyahlola kuchaza ukuthi kungenza ukuthi ibe namaphutha. Cha bathandekayo akunjalo. That's not the reason why ukuthi
izwi lenkosi litestwe. That was not the reason ukuthi kutestwe ama-prophets. The reason why kutestwe ama-prophets ukuthi kubonakala ukuthi are you a true prophet or a false prophet? It was simple as that. Akwangakona ukuthi sikhetha ukuthi hayi no bazalwane sizodla uzodla awushiya amathambo. There's no such thing. uNkulunkulu ukhuluma ngokucacile, uNkulunkulu ukhuluma iqiniso ngaso sonke isikhathi. uNkulunkulu akasoze ayiphikisa okuchaza ukuthi ngokwesifundiso isiprophet kumele sihambisane nezwi laNkulunkulu. So umbuzo uzothi ke ngabe today is there a need? Ngabe siyayidinga yini? Uma ngabe sesinalo lonke iqiniso, ngabe siyayidinga. Ngabe siyayidinga yini? Impendulo cha bathandeka kanjani? We don't need it. Because we have a more sure word of prophecy. That is what ilokho kushiwo ngenkathi sifunda la incwadi yakaPetru mangabe kuqala ukuthi sesinayo the more sure word. Bazalwane, this lento yokuthi ama impressions, there is something unheard of in Scripture. And umbuzo uthi wazi ngani ukuthi lama impressions uNkulunkulu? What do you use to test that? Uthi no, I have a burden for you. How many times those burdens are wrong? How many times? So izwi laNkulunkulu bathandeka lesivezele ngokucacile ukuthi prophecy was 100% accurate. It was needed in the New Testament. So the prophets bathandekayo in summary are one of my impressions. It's not impressions. It is the mouth of God. It is the very words of God. And do we have the very words of God? First Timothy, the word of God is God breathed. It is the very breath of God. Noma umoya kaNkulunkulu. So sizovala nje ngaleli verse bathandekayo. 2 Peter leli lifundo ekuqaleni. 2 Peter chapter number 1. Chapter number 1, verse 19 wakhona. Sinalo izwi lesiprophet liqiniseke kakhulu. Enenza kahle ukuliqaphela. Kungathi lisibane esikhanya endaweni emnyama. Kuze kuse ikhwezi liphumele enhlizweni zenu. Cela sigebise amakhanda sikhuleke. uNkulunkulu nomusa siyakubonga kakhulu. Siyakubonga uNkulunkulu wethu ukuthi izwi lakho leyiqiniso. Siyakubonga uNkulunkulu wethu ukuthi uNkulunkulu wethu akukho kwahlula wena. Siyabonga uNkulunkulu wethu ukuthi sizile ngezwi lakho ukuthi sibone uNkulunkulu wethu ukuthi impela le office of abapostoli uNkulunkulu wethu asisenayo kanye nabaprofeti. Siqale uNkulunkulu wethu safunda ukuthi sakhelo phezulu kwesisekelo sabapostoli kanye nabaprofeti. Konke sikwaziyo uNkulunkulu wethu ngalelizwi, konke sikwaziyo ngensindiso, konke sikwaziyo ngempilo, konke sikwaziyo uNkulunkulu wethu sikwazi ngezwi lakho. Sufficient. It is inerrant. It is without error. It is more sure. uNkulunkulu wethu siza umphefumulo wethu siqhubeka nenkomfa sibe helped and sifundiseke. Igama likaKristu Jesu. Amen.